Udla was the next chapter out of 10. Ngingagrade in 11. It's superb. I won't lie to you. Superb, and it's very feeling for my prizes. It's very feeling. I'm at the next chapter where if you buy one margarita, you get one for free. I also identify as a margarita, so that means you get me two for free. Asibe 3. Ladies and gentlemen, boys and girls, manene namanenekazi ma 2000 nama VIP asemhlabeni ngiyanibingelela nonke and welcome to the show. Igama lami nguSine Ngwakanene, but of course ngoba wena uVIP yaselifini, then you have the honor to call me Antoma 2K, and nami 2K, please ungayitshela nje ukuthi ngu Antomdala wembulkesh. No thank you. You're watching Select Africa TV and this is I Have a Crush on You. Namhlanje ke uThami has a crush on Melissa, which is what brings us here to the next chapter on 167 Florida Road in Durban. Sifuna ukubona ukuthi date yabo izohamba kanjani. I don't know, man, but it just looks promising. I don't know ukuthi ngibone njengoba ngisho kanjalo, but I'm just feeling good. Idlozi lingime la liyangisignala lithi nje khona into ehamba kahle, bathi khona into ekhalayo. Ikhala kamnandi, ikhala ngathi seduze, iphinde futhi ikhale ngathi sisekudeni. Ngena nami ngaphakathi sizobona ukuthi yile esikhala kamnandi kanje nokuthi date izohamba kanjani. Please remember to subscribe to this channel and follow us across all social media platforms. Speaking of following, ngicela ukuthi ungifollowishe singene ngaphakathi. Zanko and welcome. I have a crush on you. I have a crush on you. Funa siphilipilo soba 2. And please cela uvume tu. Cause mina I have a crush on you. Sanibonani, igama lami nguThami. Ngizelana kule show ukuthi ngizocela abantu ukuthi ngizoconfess uMelisa ukuthi ngiyamthanda. Ngine confession ngweshela uSjava. uMelisa ubani umazelaphi? Melisa bethu mazala Instagram bese. Okay. Ngabona ilokhuzana izithombe zakhe and then sashelana. Am-DM bethu. Manje inkinga yami angikaze ngitshele ukuthi ngiyamthanda. So wambona ku Instagram wam-DM and manikhuluma ku Instagram so nikhulumani ukuthi awukwazi umthetho mthanda? Ngimlike ama status everything. Angitshela ukuthi uhlala kuphi amunule kuzanini kaMashu and then nami seduze ngiyaMashu kodwa. So awukazi umbone ngicela ukukhuluma ku Insta kuphela? No, ayazi. All right. So njengoba ulana ke ufuna ukuthi umtshele ke how you like ukuthi ngithanda ngani. awuna number yakhe nikhuluma ku WhatsApp nikhuluma sina inamba yakhe ongokuba sesakhuluma vele lokhuzana i-event. Imuthi awukaze nje umbone? Sesakhuluma futhi lokhuzana. Okay, Thami uyangiconfuse. Unake nabonana noma nikaze nibonana? Sesabonana futhi. In person. So you spoke to her with DM wacela ukumbona? Into eyenzeka angilokho emlakhela ama status akhe. Sidimana yonke lento and then ambone epostile. Ekulokhuzana ukuthi uya ku-event kaMashu kodwa. And then kanti nami vele inhlanhla nami ngizoyakhona lapho. Angikuthembi ngathi wena uye ngoba usubonile ukuthi uyaya. Okuqondene ukuthi ngabili le event eyodwa. Okay, so ku-event naficana phambili na plan ukuthi nizofike nibonane noma wambona nje siphithiphithi? Ngibona impela ngambona nje ukuthi ku-event. Abe seqondana ukuthi ngoba kodwa asizange sikhulume like actually. Okay. Agcina ukuthi sihlale ndawonye sikhulume yonke lento. Sayedwa sikhulume ndawonye. Wawufike nabangani bakho? Mama ngifike nabangani bakhe naye fina nabangani bakhe. So nahlanganisa amatafula nabo nahlala? Sihlala. Okay. Okay. So yini oyithanda ngaye kwenza ukuthi uzufuna ukuthi umlethe la kwishow? Ngani futhi kuhle bayo futhi. Ngiyabona futhi. Futhi mhlawumbe nawe ngisazoyibona futhi ngayo ukuthi ishisayo yabona. Nganokuthi ngachazwa izithombe zakhe ku Instagram. Ngangakazi ukuthi mfethu yabo ukuthi mhlawumbe injani in person but wona ngambona ngithanda izithombe zakhe. So what about your personality yakhe because nahlangana ku-event? I know ukuthi anikhulumanga ukuthi uyamthanda but
Mawusumbona in person, umuntu okanjani, usho lutho ngepersonality, only telling me about ama-looks, ukuthi muhle, uthanda iy'thombe zakhe, umoya wakhe wona unjani, like. Yani umuntu ongazi uqonda, umuntu ongasela, umuntu ongamfunda bezimali, umuntu ufuna ukuthatha isikhathi sakhe beshaye naye. Umuntu ophansi kuze. Umuntu ophansi. So nami ngisafuna umazi ukuthi Umlethela. Okay, cool. So how was the experience ke uhamba nabangani bakho naye hamba nabangani bakhe? Was that not weird seeing that nonkanazana? Weird bona mfethu ngifuna ukukhuluma because abajita yami mina abatshela ukuthi intombi yami. Yabona kanti mina umuntu engisamfuna uyicrush yami. Amajita azothini ke bese kubuka usushela ke namhlanje? Kodwa phela futhi umjita amajita futhi sawaqamba amanga futhi sawaqamba amanga. So I fake it till you make it. So you're here to make it. You're tired of faking it. Yeah, ngizoconfess. All right. Ukuthuka kunjani ukuthuka? Awu maside la futhi sengiyasho ukuthi usibuya ngilinde noma yini. Ngilinde noma yini. Izithi kuku. Ngitholele into yokwehlisa uvalo. Steve ubhiya. Afethu alesubhiya futhi isaqala ukujuluka besabona because manje yajuluka. Uyajuluka and ugqoka black, long sleeve, basking in the sun. Uyabona. All right, so ready ukumbona uMelisa? Nah, futhi okay, cool. Ngoyenda umbukeli, this is Select Africa TV and we are about to bring out uMelisa. Sifuna ukubona ukuthi ubafo njengoba already ejuluka nje. Akeze ukuquleka yini mangabe siphuma intombazana isihlala lapha ngwayo. Ngiyazi ukuthi curious nawe uyafuna ukubona. So kuyokusiza ukuthi ungayindawo. Stick around and remember to subscribe to Select Africa TV because I have a crush on you. I'm with Melissa and you know what? He was right. She really is gorgeous. As you can see, kuthiwa mangezakalani ungalikhohla izaza. Ngilikhohliwe lami wayo unganginikanga imemo. Kanjani kushisa okanjani? Ngiphithizele kakhulu nje empilweni yami ngadideka ngalikhohla. Uyaphila? Ngiyaphila njani? Ngiright, igama lami uSine ngwakanene. I come from a company ebizwa ukuthi Select Africa TV. So we are shooting. Ubona ngikumayikhile ngikucelile ukuthi ufike lana. I spoke to you over the phone. We are shooting ishow ebizwa ukuthi I have a crush on you and and the fact that you are here means somebody has a crush on you. So ngithe angiqale ngikuchazele mina kuqala before this person arrives so that at least uzothola i-breakdown ungamangala usubona umuntu ongamazi indoda nje and awazi nosikwenzakalani and ufonelwe yimini yabo leyo nto leyo. So are you good? Can we continue? Uzoba-right nalokho? Yes, sijaha umbona kodwa. Uzombona ukhona somewhere around here ufikile. And yeah, what's your type actually? Dark skin guy. Tall. Skinny, not skinny. But nje abe mncanyanyana. Kancane. Yeah. Sine type efanayo. Okay, I can definitely promise you that he's dark skinned. Yes. Kind of skinny. And I'm not sure about your height. I was going to ask you tall. How tall do you want him to be? Like about taller than you. Yes. Okay. But at least you are on the right track. I get far off kakul from the way described by. Amazinyo wekho. Amazinyo kanjani? Like amagold. Yes. Wathanda amagold too. No. Mali lodwa? No. Uzomkhipha cha kodwa at least izinto ekhiphekayo ungatheni down indoda for something that can be fixed ngoba at least iyakhipheka yabo. Personality wise ke kumele abe njani? Yangaphapha beshayi yangisabe ngithi mengikhuluma angadla. Ngifuna indoda nje ethi nonekhuluma ngizwe ukuthi hayi okay sekhulumeni. Abe dominant. I'm laughing because he said you are shy and that's not what I'm getting from you right now. Okay, makwenze njani? Awu phela siyaxoxa ke ngikwazi la ukuthi ngibe down ukukhuluma no. Okay. Unless maselana ke yo. Uzombona soon. Yini ebi red flag kumuntu wesilisa for you? Ufana ungakhulumi, ungaxoxi. Nje Oporayo. Ongiporayo because mina ngemuntu exoxayo. No. Ngiyabasaba abantu but ngiyakwazi ukuthi munginika le yanto nami ngikunike. Okay. Right, let's go see the man, ne? I'm sorry, we're super curious. Tugil,
Kakulu. All right, so right now we are about to begin the next chapter because we are at the next chapter. So let's Africa TV and I have a cast on you. John Lewis. Ngiyaphila. Yes. Yeah, so feel kind of weird. Yes. Let's like Why? Yo confessa. Yo confessa ngani? Ngithanda. Yakhumbula the time Yes. Ngiyakhumbula. Angitshela phinde uthana Yes, ngiyabona ethi sabuza nami ngangitshela noma ucabanga ngangenzi no, phela. uma uyakhela yonke yonke into futhi siyama event now mawucabanga Awushelanga phela mina. Ndawukwazi ukuthi uyangithanda, uma uthanda umuntu ukuze uyimisele utshele ukuthi uyamthanda. Nje umuntu obhizi mina uma ungayifaki ifoto ukuthi uyayithola la section oyifunayo shuthi awakabi serious. Samele usebenze nje ukuthi wami ube serious uyimisele. no it's I so confused Ngiyakuzwa lokho kushoyo. asuqala Wey. phela umoya ukhosi Hayi ngiyakuzwa vele. yazi kona kumele kona kumele ukuthi ngitshele ukuthi But why uzutshela ngithelana? Ubungayithembi noma ubusaba ukwenzalani ubusaba manje yimi ke ezokwenza ukuthi usabe manje usasaba phela kuthwele selani ukuthi bejabona nabo futhi bangisize bekhulumele. Hayi mina ngakuzwa ukuthi uthini uthi uyangithanda. Awunawo nje ama-good intentions ngami uyangithanda nje kuphela. Uyangithanda nje kuphela. phela sesikhuluma yonke into between step and step phela umuntu uyakizwa futhi umuntu uyakizwa Lalele. na futhi singaqala mshiyashiya promise ukuthi ma umuntu nje manje sanana Yes ukhona. Siyathola. Siyathandana. Nje wena ungakwazi ukuthi nibe bawu-2 ucophe ulinde. because phela vele futhi siyabona njengoba manje isikhathi samanje Yes. yekho umuntu esile Ayekho umuntu osile. thola so I understand You understand? Ngazama but khona unless ungacuphisa mina. keep love because Wow. because very man making nine or feel so because Jara most of the time means Phela uthi mina mami akusho ukuthi sengizohlezi like ngikuwena no bra. Ngizama. Oh, it's a muhle kanjani le. Beyonce wase South Africa futhi. Yes. Khuleka. Uzovula nje nibe bawu-2 ngifish ngaqoqa.
Anginayinkinga. Ngamkhipha noma inini vele uyabheda. Awuphinde. Ngiyadlala indaba. Ngiyadlala. Kujaphela. Ya izinto zakhona zenza. Yeah. Kayizwa so manje let's like awunankinga like umuntu ongabazi balethalala bezotshela mina ukuthi ngiyangithanda ayibo why ayingeke stay alright always ngingathanda nje. Because ngiyabona ukuthi attention yakhe ngiyithola. So manje. Sahamba phezu sahamba sayini no phela i-event isahlangana mina angazi ukuthi ngizokubona so ke angazi mina angazi into sizokubona i-event angazi mama uswala uyayo. ngiya ekhaya nginama-friend awu-2 ngiya ekhaya why you asking ngizolami oh aza serious oh serious noma uyadlala awu fethu mhlawumbe wena nje umaqondana why vele mina hello mhlawumbe wena umaqondana serious like seriously mhlawumbe wena umaqondana like no phela isemini angimele ngize ngifike like mhlawumbe ngabo no 5 like 7 ya singayi befake inyawo anenkinga Guys, ngizonisa ukuthi kuhamba kahle yini, but most importantly, ngifuna siqale ngokudla. How is the food? Out of 10, ngaba rate ba? 6 out of 10. 8.5. Why 8.5? Soda le low 1.5 for soda yo. So tengani seasoning ngenzela ukuthi ngibethole bekwazi improve bethola ama point of improve. All right, thank you for your honesty. Why ubani ku 6? because i-recipe yabo I-wrap it dry. No, njani so sama fries? no I mean it's just like Oh, bufuna abe ne seasoning afike. Oh, okay, cool. No, thank you for the feedback. Now let's go back to the original date. Niphethene kanjani? Ufile kanjani mawubona ukuthi uyena? Ungamlindeli. But are you happy with Jabulile ubuye muntu wami. kanjani manje Ngilo girl vele ngumuntu positive. Yindaba kokujabulisile ukumbona. like kwayo right usadala isikhathi like just imvula nje sibalekela phansi Umsibelani mawukuthi ukayo right? manje Kayo wafika yini? now Lizokweqa iphakade sisifuna ukuba busy. How? Do you want to get married? yes I do Mengakucela umshado ngavuma. aqala vele ekhaya Yeah, ngisho khona ukuthi mengafollow sama processes. Futhi ungavuma ukumshada. la ngiqale ngimazi Okay, uyovela ushade. Okay. Okay, cool. Hamba kanjani kuwena baba?
nama-terms conditions because nomuntu naye life. So mina ngithe ngamcophisa. Imani Hey guys, no nobabili nabantu, then why do you even feel like this has to happen? No, phela uyena engenze ukuthi iyenze Yes, ukhona umuntu futhi kanti nami ngiphathe kanjani. Yes, wow. So It's giving ikhona inja but ngena ayilumi. So ngenkathi usamshela esemazweni ongacabanganga lo noma umuve senhlandana. So naye mengase kuthiwa uthola ithuba lomsebenzi mhlawumbe eGoli futhi ngaphetsheya. So lo umuntu wakho semazweni uyazi ukuthi noma uzofanda sesebuka. You're willing to let go of that relationship. So why did you not just let her go and then come here? Or buke koso ngoba ubeni kaplo ukubona. Okay. So wena wakho umuntu uzofandatha nawe mayesebuka ukuthi selabanyisiwe. Yes. So why are you still with him? Guys, musana kuyi-stress alahlani labantu enabo. Respectfully, ne? And just do your thing because manje it's unfair on both of them. Ukuthi they are still stringing along and then nina sen utholi phakathi naso utholi phakathi. So inkinga yena yakhe sasolid. Solid into yabo. Ayikho solid uyasho nje ukuthi akusafani. Methi khona relationship parts emancuphisa. Which means vele usazoqhubeka But le nto engiyikhuzayo ukuthi that's wrong. That's wrong from both of you. Mawukuthi you guys decide to be together, which is beautiful by the way. Congratulations on your new love. Ngiyabuya lapho. No uthando ngiyohlezi ngicelebrate. Ngizalwa ngoFebruary. Oh, uthando ngiyalithanda. Ngiyohlezi celebrate uthando. But I'm just against you guys having partners and bathi engcono kube nivumelene noyi4 ukuthi says we are doing this buzz, but it's unfair ukuthi abazi bazofind out la and still want to continue with them. So ngithi mina, since you like each other and nobabili ama relationship endvele athe awamile athe wadedelani so that indovele ngiqale yenu efresh entsha kungeke kube khona nosikhwele ngomunye ukuthi mina sengimlahlile wampota wena yabo bayoze benloye-ke manje befuna ukunibulala benza i-GBV ngoba manje they feel like bafuna ukuziphikiselela. So bayekeni ukuze nina nizoqala eyenu on a clean slate. That's what I'm saying. Ane? Yimina usinebe inkulumo ezakhayo. Ngireplace uhlophe. Okay, but anyways, back to you. Angisakhe abantwini benu manje bengifuna ukudlula nje. Congratulations bafethu. This is making me so happy. Yeah, please. So expect ukuthola ni relationship like ufuna ukuthi ihambe kanjani? Honesty. Hell. Irrespective. Okay. Awudingi ukuthi akuthande wena uzothanda yena. Mine eqiniso nje kuqiniso. Lavele kubani kumele athande. Yeah, that's why I confirm. Yeah. So ufana othandayo. But she's gonna reciprocate my efforts akho, but since you are the man, wena kumele uthande yena because yena contest yena if noma ngakuthanda yena if wena umthandi and uyibona future relationship vele uzolobosa uthando lwakho. So that's why ngithi umfana vele uye okumele athande because wena wazi ukuthi i-relationship yakho wena uzodecide ukuthi are you getting married or is it just a fling, you know. What are your expectations for Mjolo Musha?
umjele ngiphuma kona. Cha lolu angisekho lapho sisi wami ungakhulumi ngabantu abangekho. Sila etafuleni sibathathu. Ungangitshele nje ngabantu engababoni. Ngibuza lo mjolo omusha oqala namhlanje. Ufuna ukubonana. Angihloniphe. Okay. Abeke mina phambili. Athobe nami ngithobe ngihloniphe indawo yakhe nami angazi ukuthi okay intombi yami. Ngiyakusaba busy kakhulu for him. Naye manje ngingalento ebesingayo kimi. Ukuthi nje angibeke phambili nali mama. Nangu umuntu engifuna ukwakha naye. Anginayo inkinga mina ngizokunikeza ngithobeka kuyena nami ngithanda. Oh, ama-guys athi Clarky. Okay guys, quick one. On the count of 3, ngicela ningisize nisho kanye kanye nobabili. Nithi, this is our next chapter. Are you ready? Nifake excitement kusho ukuthi umjolo omusha sa. 1, 2, 3, go. This is our next chapter. Feel, let us feel. Ngiyakuzwa kahle. And wena usilethe la. Alrighty, 1, 2, 3, go. This is our next chapter. And that's a touch. Guys, ngisaleni kahle. Thank you so much. Ngiyabonga ukuthi ufikile wasipha isikhathi sakho and ubungekho sure ukuthi uzeleni but you came. Thank you for trusting us ukuthi sizakwazi ukuhlanganisela imama lakho usulitholile. Ngiyakujabulela and ngiyakubonga bakho. You guys look good together and I'm not sure if she told you but you are actually her type. Umtsheni? Siyakwazisa ukuthi right. Ngicela ukuniphaphela but excited ngoba ngiyalithanda uthando. Thank you. Bye yini ke. Bye. Thank you. Ngiphethe lento ngoba I'm trying to confirm to you ukuthi Melissa was indeed reserved for Uthami. I'm saying this because she said she was happy to see him, but she's even happier to be his girl. Oh, Mugelwa Select Africa TV. Thank you so much for being a part of the vibe and for tuning in to I Have a Crush on You, because it's true, I do. But of course, ngoba wena uyi-VIP aselafini, then you get to call me under my 2K and Namingi 2K. This is how I'm signing out, reporting to you and coming to you from the next chapter on 167 Florida Road. If you'd also like to be a part of the show, khona nawe ne-crush again, but uyamsaba, ubanjwe yikwababa. Ngibhalele nganya kwethu on the email address down below and the Select Africa TV is Oxeta. And while we are there, please remember to follow us across all social media platforms and subscribe to this awesome YouTube channel. Drop your comments down below and tell us what you thought about this episode. Ungakhohlwa ukushaya isithupha, ungikhombise ukuthi ungigcwele ngoba nami ngigcwele. Let's meet again next week, same time, same place. Happy Tuesday.